ngaba umntwana kaNkuluNkulu ngasaba uNkulunkulu kwakhona neSEO khona lapha yana and then ngathi ngiyayijoina ngaba ungamukelwa nje kuSEO until kwaba khona abazalwana abanye bebangazi bebeza eromini lami bazongibuza imibuzo ngibachazele ngokwezwi likaNkulunkulu bakhula kwadaleka ibandla ngagcina ngaqala ibandla ecampusini elingasi SEO eline vision yami all right enginikezwe uNkulunkulu yabona i-institution yagcina nginikeza even neholo neholo ukuthi silisebenzise so kunamadimoni akhona ama spirits yes afuna ukuphatheka kuphi emhlabeni in the physical world yes amanye afuna ukuphuza amanye afuna isex amanye afuna ukutshontsha amanye afuna uqamba amanga afuna ibody lapha azokwazi ukwenza lemsebenzi yawo yokunyama kahle bese wena uyavuma ngebody yakho angena ayophuza ngebody yakho ayokwenza ubufebe ngebody yakho ayotshontsha ngebody yakho Welcome once again kwikota to media igama lami ngumduduzi Shabangu ake ngiphinde ngibingelele kubangcwele bonke eindaweni ezahlukene la kufinyelela khona le message ngithi nje ngiyabonga ukuthi uchoose le channel ngibonge futhi ngaba subscriber amanye subscribers ale channel ngiyanibonga kakhulu namkelekile futhi sanithanda ngendlela esimangaliso kuma returning viewers sihlala sinani nginithanda ngendlela esimangaliso nonke ngithi nje ngiyanamkela namhlanje ke mawubona le channel nje mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nayo yazi ukuthi la ekhaya sikhuluma nje indaba ezithi umuntu noNkulunkulu indaba nje ezimnandi kuphela akukho kunye sikukhuluma yona namhlanje angikho ngedwa nginobaba uMavuso osukile la suke khona uzochaza yena konke nje nana message ayiphathisiwe today okwamnawe nje ukuthi sihlale sirelaxe sizwe imessage okuzindaba ke ezimnandi but before sekude baba Mavuso angikwamukele siyabonga nje ukuthi ufike kwikota to media. Siyabonga baba Shabangu inkosi inhle sibonga kakhulu kwamukelwa uwe nababukeli bonke. Yebo hayi sibonga kakhulu akusayike kude ke vele sesivele nje singena endabeni ake siqale nje la kwi-intro. Ubani ubaba Mavuso? Ubaba Mavuso insizwa nje igama layo. Yes. Igama lami uDarlington. uDarlington waKamavuso. Yes. Ngokuzalwa ngizalwe la eEastrand. La eTyme. Yes. And then ke kwaya ke mhlambe ngangena khona first year second year esikolweni kwaya kubo 4th year abazali bami basebathola umuzi eduduza eduzane nalapha eTyme ngahamba ngahlala nabo ke ngakhula ngachubeka ngesikolo ke futhi khona lapho then ke ngaze ngayofika kuma secondary ngafunda kwelinye ilokishi eliseduze futhi neduduza bathi Tsakane. So lama lokishi womathathu iduduza iTyme iTsakane indawo nje ngathi ngikhulele kuyo kakhulu Eastrand it's the east of Gauteng ekuruleni yebo baba hayi siyabonga and then ke ukuthatha uJesu njengenkosi nomsindisi ngoba nami yanginceda inkosi ngelinye lamalanga yangihambela yangisiza ngavuleka amehlo angisoli futhi nangokuyithatha inkosi kwaba yikhathi nje zalapha yana nginabo 18 years so
kanje 16 years 18 years bosasemncane. yeah ngathola uJesu ngisese umuntu omusha. Oh yes. Yeah ngakhula njengomuntu omusha kakhulu enkonzweni. Yes. Kwaya ngalokho ngisebenza ke sebenza futhi into eyayenza ukuthi ngikwazi ukuthola uJesu njengenkosi nomsindisi ile fuqu benginalo bengithanda umculo kakhulu. Elinye lama talent enginalo ukuhlabelela. Bowuthanda igospel. Bengizithandela igospel yabona ngilalele strong nje nama artist lawa we gospel ngalezo ikhathi futhi abantu bengibalalela mhlambe kakhulu bala eSouth Africa abantu abanjengabo Benjamin Dube. And then ke ngakhula ke abantu bangaphandle abo Richard Smallwood kwaze kwafika ke nabo abaningi nje bangaphandle ngakhula nangabo kwaze kwangena nabo Joy Celebration nje umuntu alokalalela ngidlala nje futhi nama keyboards ngiphethe namakwaya endaweni engihlala kuyo uyabona ngiactive mara ke bengasilula ukuthi ungahlabelelela uJesu wena ngayidlanga yakhe impilo. So wayidla ke manje impilo yami uJesu ngachubeka manje ngakholwa ngaseva kakhulu emabandleni amaningi. Ngaseva kakhulu ngalezo khathi abafana abadlala ama keyboard bebabancane nje mara uthola ukuthi ngiyakwazi ukungena la makunemvuselelo ngingenela uNkulunkulu wangisiza. And then ke ngasindiswa lapho and then zathi mazithi boma I think boma 96 96 kwaba isikhathi la ngizwa khona ubizo ngalibalekela ke ngayithandi lento yabafundisi iyabona kodwa ke uNkulunkulu waconfirma ngenciko zakhe. Kwaze kwaba isikhathi la ngize ngibizwa khona ngibekwa nezandla. Ngisakhumbula the first time umfundisi owa confirma kakhulu kwakuvakasha omunye umpostoli bathi umpostoli uSemdaza. uSemdaza kwaba umuntu ke wasetshenziswa uNkulunkulu confirming ubuyizo kimi. Ngaleso ikhathi and then ke ngaze ngagcotshwa ke ngaya eBible school ngafunda ke and then ke yaba yinhle nje indlela yami noNkulunkulu. So namanje ngikhula nje ngisahlezi kuJesu. Hayi siyabonga kakhulu. Ikhona nje le party leyo bizo le ukuthi abantu abaningi mhlambe kuyosiza nomunye othi ubiziwe ukuthi kweyakho iphathi ngiyazi ukuthi asibizwa ngokufana but kweyakho iphathi mhlambe ingafana nomunye osazibuza ukuthi ngabe ngibiziwe noma ngibizwanga wathola kanjani wena uwedwa nje ukuthi ngiyabizwa ke manje kulomsebenzi. Ukuqala mina ngazwe nje iphimbo. Ngabheka indlu yonke ngifuna lo muntu okhuluma futhi azange athi angibize ngesibongo wavesana wangibiza ngegama. Wathi Darlington. Wow. Uyabona? Yes. Namhlanje ngifuna ukuthi ube ivessel yami. Yes. Yabo ngamfuna lo muntu bengiwane endlini ngamfuna ngizange ngimthole. Ngabheka waloku echubekile wakhuluma kabili kuphela. Ndena emveni kwalokho kanti ngaleso sikhathi bekade senginalento yokuthi ngivuke ekseni ngithandaze and benginalento le yokuthi ngifuna ukubhabhadiswa ngezilimi. Yes. Then sengiqala nokufasta bebababiza abanye babeka izandla bakhulume ngezilimi mina ngingakhulumi ngezilimi. Ngizibuza ukuthi mara kodwa mina ngenzeni Nkosi? Why mina ngabhabhadiswa? Nami ngiyahalela ngiyafisa. Uyabona so ukurelease wami ukuthi uNkulunkulu arelease ukungibhabhadisa ngezilimi azange asebenzise umfundisi wasebenzisa omunye umfowethu esasikhula naye kodwa beseka phambili ngezinto zakaNkulunkulu. Ngalelo langa futhi ngiyakhumbula ilanga lakhona angizange ngilale. Ngilokhu ngikhulumile njalo nje ngezilimi. Wow. Ubusuku bonke. Hey, uyabona.
kwayenzeka nje ihonard prayer nje ebekade ingahlelwanga. Yes, Yeah, it was yes. then. Mara ke kwakuloku kukhona lokhu ukuthi angiyithandi lento yabafundisi ngoba ngibona ngathi bayahlupheka futhi mina ngikholelwa ukuthi nje I'm a musician until uthola ukuthi kwaba khona uNkulunkulu umfundisi amsebenzisa Yes. ukonfirma ubizo lwami weza wazotshela abazali bami omunye umfundisi lapha eDuduza bathi umfundisi usiyahle Oh, siyahle. Okay. Yeah, usiyahle. Mfundisi usiyahle ngiyakhumbula nje bekade kunendaba yokuthi ngicede ngafunda kahle ngayenza matric. Yes. Ngamphasa mara ngizange ngimphase kahle. Angizange ngijabule ngendlela engangiphasa ngayo. Ngase mina ngithi ekhaya hayi ngiyafunda. The following year ngathi ngiyafunda then manje ngifunda la eJozi ngenza music efuba. Yeah, ngathi ngifunde efuba mara iqiniso laba so ngizange ngiye efuba avesana ngayophinda imatric. Kwesinye isikole bebathi private school sala eBoxburg bathi St Anthony. Okay. Ngahamba ngaregister khona manje bengithatha imali la endlini. Ngigibela itrain. Yes. Mangise trainini uthola ukuthi kuyahlatshelelwa kwenziwa konke bekunomunye usisi omunye umfundisi sewashona umfundisi uzingiswa wayethanda nje ukuthi athi ilanga labantu abasha namhlanje siphe izwi. Yes. Ngatraineka lapho etrainini ukushumayela izwi likaNkulunkulu ngeprotection yabo labantu abadala belobe ngiprotect kodwa ekhaya bebazi ukuthi mina ngiye kuphi ngiye esikolweni sani so music baze ba discover ngelanga lokugcina ilanga lokugcina sokuphuma ama results ngalezo ikhathi ama results bewaphuma emaphepheni manje abo Mavuso baya traceka. Uyakwazi ukubaza abo Mavuso ukuthi abo Mavuso abangaphi bangakuphi kanjani babona nje lapha yana abanye abo Mavuso kubhaliwe ukuthi nangu uthole iexemption besibiza ukuthi ya uthole uBD Mavuso bagijima baze ekhaya bathi indoda siyanibongela indodana yenu iphase kahle wathi umama indodana yethu ifunda music ayenze matric bathi nayi ama initials wakhe. Yes. Bathi mababheka babona ukuthi ngazuthi kuyahambisana nani nama ID numbers ngabaleka ekhaya umama nobaba babiza umfundisi bengikhonza kuyo ngaleso sikhathi umfundisi usiyahle bathi nangu lo mntwana bekade afunda unyaka wonke afunda ayenza umatric mara kithi athi akayenza umatric wenza umusic enye into wamphasa umatric so sifuna ukumshaya sifuna ukuthi nale mali yethu sibona ngazothi uyidle ngenye indlela. Umfundisi usiyahle wathi hayi akusinjalo le mali lena ungitshelile bekagibela ngayo itrain aye esikolweni aphinda abuye ngayo itrain lapha eBoxburg number 1 but manje why afihla kangaka kusho ukuthi angabulala umuntu afihla unyaka wonke ukuthi ufunda wathi umfundisi usiyahle ama sign ukuthi umntwana wenu umfundisi okusho ukuthi izimfihlo nezabantu angakwazi ukuyibamba athula athi du nazo aze ayofa nazo imfihlo yabona la ukwazile ukuyifihla lento isign yobufundisi ukuthi mamkeleni mazini uyinceke kaNkulunkulu le kwaba indaba ukuthi ke wabathambisa ngathi mase ngifika ekhaya bangijabulela abazange ngisasithole isibhaqa ngalelo la. Wow. Hey buhle lobufakazi yebo. Yebo so kwaba indlela ke ukuthi hayi
ngiyathola ke futhi ke ngiloku ngisiza ke ematendeni ngisize ngiyakwazi nje mina uklina ikonzo ngiyakwazi ukubeka izitulo ngiyakwazi uku-intercede ukulungiselela umfundisi yabona leyo nto leyo lokuserva lokho kwangisiza ukuthi manje ubizo lwami kancane lidamane lenza njani livela futhi ke naloku ukuthi ngiloku ngiyarema yabo ngiyayala lento yayibona ngoba mina bengizibona ngazi ukuthi hayi mina ngizoya university ngizokwenza ngiyibona lento yokufundisa yabona iphathi yabona ngathi angiyithandi kahle kodwa ke uNkulunkulu wangishukashuka yes wangishukashuka ngumntwana mina owaza nomama ekhaya uMavuso ubaba wathi makafika wathatha inkomo nenkonyane ubaba wami ongizalayo wangempela angimazi kodwa ngimazi esithombeni washona kodwa uMavuso wakwazi ukuthi angithathe ngimncane ngingazi next so ubaba engamazi uMavuso ingakho nesibongo sakhe ngabona ukuthi ku right ukuthi ngisebenzise ngoba wangikhulisa wangondla waba nami izikhathi zonke ngasala ngiba yi-firstborn yakuphi yakamavuso kodwa bakhona bosisi ababa khona emva kwami manje lokho kubazaleka khona la mara lokho kwayenza ukuthi kube khona i-rejection engangikhula under yona laba abanye behlobo zakamavuso bekade banako lokungiqwaya ukuthi angisumavuso wangempela so bagcina nabo baze bafakile even nale ifundiso zabo nangenye indlela futhi yokuthi lo akusumavuso futhi mina bokwenza ukuthi kubonakala ukuthi angisiwa kubo ngoba mina yabona nginjani nje ngokwebala abomavuso laba engizalwa kubo bayakhanya kakhulu nebala so njalo bengikhula mama nje nobaba bebasho bathi hayi ungakhathazeki mfana wami sokuthengela ipende uzoba right sokupende nje ubaba uzohlala phansi azinikeze isikhathi mfana wami akupende ukuthi ukhanye yebo so mara ke bekuba untwana lobo mara lento yokurejectwa lento yokurejectwa ekhaya ngayithola ngalendlela leyo ukuthi kwayena uMavuso ubaba ukuthi angamukele angithande kahle wangithanda sekamdala ebudaleni sokubonakala ukuthi abafana akabatholi uthola amantombazana wodwa kodwa wangithanda ngendlela ehlukile yabona ngalendlela leyo ukuthi ngasizakala ngoba ngakwazi nokuyothandaza bengikhala njalo ngenxa yokurejectwa kodwa ke uNkulunkulu wangisiza kulokho wangilapha amanxeba kulokho uyabo ngamukela ngathanda ingakho nje ngiproudly saying ukuthi today uMavuso ayikho ke enye engiyaziyo ngaphandle kweyakamavuso nguzwa kahle injalo hey ngiyaza uzelanga le question engizoyibuza but ngoba usuyithathile just nje in passing ungathi nje kumuntu ofana nawe like usase young akazazi ungakwabani iyamhlupha lento iyamhlupha ifuna nokumdestroya because akazazi sesinokubabona abafuna ukuvela abanye bavela kokhumbula ekhaya nakuphi ukuthi ukuzakwazi ukuyidlulisa this part akwazi ukwamkela nje in passing mina number 1 empilweni yami mina ngasizwa ukuthi bebangireject ekhaya kodwa bengithi mangifika enkonzweni bengilithola uthando yes nginceke zakaNkulunkulu okokuqala lokho okwesibili leyo kufika emthandazweni ungabi omunye umuntu ube huwe umtshele uNkulunkulu ukuthi angiphathekanga kahle la kubhlungu la ukhale futhi ungazenza omunye umuntu ostrong phambi kaNkulunkulu nalokho kwenza njani wangisiza kakhulu uyabona so futhi ke
Kwathi ngingasaqaphelanga nje ebudaleni bakhe uMavuso, it was then ke sekangamukela njengendodana anginikeza uthando. Mina esikolweni njengase university angizange ngiye ngokuthi ngimikiswa abazali. Mina e-university ngafunda eTUT. Mina e-university ngaya ngiyimikisa. Ngaya ngiyimikisa and then ngabuya futhi ngacela nama affidavit bangibhalela ukuthi abasasebenzi manje abantu abadala ngawasubmita ngayithola leyo bursary ngaleyo ndlela mara bengakhavi konke. Kodwa ke ngafika lapha yana ngayenza njani ngaba umntwana kaNkuluNkulu ngasaba uNkulunkulu kwakhona neSEO khona lapha yana and then ngathi ngiyajoina ngaba ungamukelwa nje kuSEO until kwaba khona abazalwana abanye bebangazi bebeza eroomini lami bazongibuza imibuzo ngibachazele ngokwezwi likaNkulunkulu bakhula kwadaleka ibandla. Ngagcina ngaqala ibandla ecampusini elingasi SEO eline vision yami enginikezwe uNkulunkulu. Yabona i-institution yagcina yanginikeza even neholo neholo ukuthi silisebenzise. Ekhaya umama nobaba bebangangifakela imali kodwa uNkulunkulu bekade angiprovide ngale bandla. Ngakwazi ukugcoka ngakwazi ukubhadala ngayenza izinto eziningi ngagcina sengine fridge nami ngidla kusale nikelele kwabanye abantu. Mina ngayenza i-degree yami ngokusizwa uNkulunkulu ngeminikelo hayi eyabantu abasebenzayo ngeminikelo yezingane ebekade sifunda nazo la. Ngenxa nje yokumsaba uNkulunkulu yokumkhonza uNkulunkulu ngibasiza ngibabonisa ngibakhansela konke ngibathandazela futhi ke mawufikile ngisho e-university ikhona le nto leyo ukuthi abazali abekho la eduze ugcina manje u-free to do anything but now abanye bebafisa indawo la bangabalekela khona uthola ukuthi neinkonzo ezinde ezemnandi yabona bagcina basizakala entweni ningi baqeda in record time. Abaningi bakhona bathola ama distinction. Abaningi bakhona noma if bambukele bazongibona noma ngisebase kwa KZN whatever ukuthi nangu umuntu owasiza sisese abantu abasha esetshenziswa uNkulunkulu wasifundisa ivangeli sisesikolweni e-university la ku free khona la umzali wakho angeke akubone khona mara uthola ukuthi ungenca nje ukuthi kushunyayelwa izwi likaNkulunkulu bese uyalondeka uNkulunkulu uyamgcina umuntu wakhe. Njalo ngizwa kahle. Bekuhluke kuphi kuivangeli lapha ya Evercity naleli wena othi weza ngalo? Bekukuphi because bungajoina bona nawe? Lela lapha yana ele SEO ngathola kune SEO inkinga ngaleso sikhathi ngazi manje inkinga ngaleso sikhathi ngathola ku dominator umhlobo othile kusho ukuthi engeke ngiusho nje mara umhlobo othile wesizwe esithile uthola ukuthi ne language yakhona injalo. Manje bese wena mawuvela ungakhulumi leyo language ungaveli kuleyo ndawo kuyore noma kuleyo province uthola ukuthi baya kweqwaya. Uyabona mara ke ngayithatha njengokuthi bekuyihlelo la kaNkulunkulu ukuthi kuvele futhi ubizo empilweni yami kusizakale laba abanjengami abangakhulumi leya language. Hayi cha kwenza sense kakhulu injalo. Kwenza sense engikuzwayo nje ukuthi umuntu akangaxakeki uNkulunkulu ekhona whoever oxakekile balekela kuNkulunkulu umbalekele kuyena uzokuguide uyokusiza. Ngiyayizwa nje leyo part leyo nawe kwakusiza ukubalekela kuye ukuthi uhlale umethembe then wakwazi ukuthi nala ubukade ungakwazi ukuziprovide khona wavela manje se provider ngeindlela zakhe. Mangasuka kuNkulunkulu ngabalekela uNkulunkulu wangiweza wangisiza nginobufakazi obunengami
la uNkulunkulu angondla khona, la engigcokisa khona, la uNkulunkulu engilwela khona, la uNkulunkulu angiphephisa khona, avale even namaqala ami, avale nobuze bami. Lo Jehova wavala konke, wangenza umuntu. Lo Jehova uSimakade, uSokulunga, uNonisonini nanini, wangenza umuntu. Hayi. Songena ezwini ke ukusuka manje. Iliphi nje icala eliyi-1 nje alivala nje uthi yabona leli. Ngisho ngithi wonke amacala but this one ngathi lalilikhulu leli. Ongathi nje hey yabona yabona nje mangilisharela umbukeli leli hayi lo msiza na kanjani. Hey kahle emacaleni ngangingasi umfana owayekade eganga. Okay. Angizange ngigange. Yes. Angizange ngibe involve ezintweni futhi nje uyabona lezi zinto lezi amatshwala, amagwayi, amagenge yonke lento izinto nje ngizange ngazithola ngikuso. Mhlawumbe indlela bengiqabanga ngakhona ngoba mina bengasitholi isikhathi sokuyoma ekhoneni ngibukela abantu abehla benyuka. Bengihlala nginomsebenzi ekufanele ngiwenze njalo. Mama mbeka very strict. Wangifundisa ukucleana nokupheka, nokuwasha, nokwenza yonke into. So umsebenzi ekhaya uhlala ukhona. Angeke uloku wehla wenyuka nje ungazi ukuthi kwenza. Yebo bengisithola isikhathi ukuthi ngiphume ngihambe ngiyodlala ibhola ngaleso sikhathi ngiphinde ngibuye futhi. So emacaleni amaningi nje kwakwamacala nje obuganga endlini yabona uthi ukuthi bokufanele uclean awusacleananga and then isikhathi esichayile umzali sekafika uthola ku upside down la endlini hayi bekashaya. Yes. Kodwa induku ayizange ingibulale. Induku phephisa induku yangenza umuntu ngalendlela lokuthi ngakhula ngokuzithanda umuntu oclean okwazi ukuzenzela hayi umfana nje ongathi unezandla zefaduku akakwazi even ukuwashishet uyabona. So lokho kwangenza ukuthi even nase boarding school ngoba ngafunda nase boarding school ngakwazi ukusurvive. Nase university la uzenzela khona izinto zakho ungakwazi ukuzenza kahle and then nokupheka futhi wangisiza ngoba bengingadli amakota mina. Umongcwele wangifundisa nje indlela yokudla ukuthi kudliwa healthy. Uyabona nokupheka ungaloku uhlihlimbisa ama fish oil la. Uyabona upheke kahle healthy udle ama fruits udle nama vegetable konke lokho. So ngasizwa yilokho nje ukuthi nokumlalela nje umongcwele akutshela ukuthi awuhlali nje fanele nokujima ujime ukuthi nje ube right physically nakho kwangisiza uyabona ukuthi ngikwazi ukuthi ngisurvive. Uyabona so hayi emacaleni amaningi angizange be ngaphandle nje kwezimpi engayithola ezazi ngayenziwanga yimi kodwa zafacana nami. Uyabona ngike ngakhonza nje komunye umfundisi ngisese umfana njengoba ngiloku ngikhula uthola ukuthi kuyenzeka ukuthi umfundisi akaziphathanga kahle. Ngalezo ikhathi uthola ukuthi umfundisi wayenenkinga mina bengayiboni yokulala nabantwana. La mantombazana abo 15 16 17 uyabona lokho abancinza manje uloku wena uphambi kwakhe bathi uyi-assistant pastor. Bacabanga ukuthi wena uyayazi lento noma uyayenza lento kanti mina angiyazi angiyenzi. Abazali abanye futhi bagcina bangasathembakalanga babona ngazuthi kuzoba khona umshado othize ngalomfundisi ebantwaneni babo. Kanti umfundisi uyabalimaza until yathi maseyivela yavela nisengiyithola yavela ungazuthi mina ngifuna ukuhlephula ibandla la kamfundisi. Uyabona and then ke ngasizwa ke ama pastors mina ngasizwa nje ama pastors waseduduza angena emakhoti angisiza kakhulu ngumntwana nami ngaze ngahamba ngakhuleka kakhulu uNkulunkulu wangilwela ngiya ehlane njalo ngaze ngatsheka nala ebusweni ngabanjwa something like a stroke of some sort
ngasizwa umunye udokotela wakasiyobi naye umfundisi umama usiyobi nobaba usiyobi babelapha eduduza abangikhansela then lo wanginikeza imithi bebabo doctor boy2 wanginikeza imithi nga-attend amafizio ukuthi ngize ngibuye la ebusweni ngoba ubuso bosebutshekile ngenxa i-stress mara ngazuthi sesihlangene namalento namakhaza ekubhekaneni manje nalezifo nalezimpi ngenxa yokuthi angisho manje izimpi ozitholayo kwesinye isikhathi ezifaka nabafundisi ziyingozi ngoba pastors can pray against you. Pastors can pray against you. Lento le abayikhulekelayo ingenzeka. Bekhuleka kuNkulunkulu. Pastors can curse you. Bathi ngeke uzuphumelele siyathandaza ukuthi angaphumeleli. The same mouth uthola ukuthi ukhipha ibusiso neziqalekiso. Incwadi kaJames isho njalo ukuthi umthombo omunye ungakhipha kanjani amanzi ababayo namanzi amnandi. Bekade akhuluma ngiyakholwa ekwazini ukuthi kuke kwenzeke ngikubonile lokho kwenza njani kwenzeka. Uthola ukuthi noma uhambe kahle ngenxa ukuthi manje awusasatisfyanga intando yomuntu ngenxa ukuthi loyo muntu loyo mhlawumbe usesikhundleni esithize or inceke kaNkulunkulu aqalekise. Uyayibona? So ezinye zezimpi lezo uNkulunkulu angiphephisa kuzo. Uyabona? And then ke ezinye zezimpi engaphepha kuzo divorce. Ngadlula kuma divorce. Ayi1. Ngadlula ku divorce ayi1. Okay. Kodwa uNkulunkulu into yabo 2016. Yes. Yabo kodwa uNkulunkulu wangilwela wangisiza wangiphakamisa la bekushaya khona la bekuxosha khona ngelinye ilanga sizake sikhulume ngepurpose nothando. I-purpose. Understand ukuthi before uyinsizwa ungathatha omunye umuntu ozoba umsizi. Understand i-purpose. Injongo uNkulunkulu anawe ngayo uziqonde so that uzothola umuntu osuitable towards your purpose. Sizo understand leyo nto leyo ngelinye ilanga no understand ukuthi akusuthando olimisa umshado. I-purpose endaba ini umshado. Uzoyibona ngelinye ilanga akukho la uAdam noEva becomana khona beshelana khona kodwa kunomsebenzi uNkulunkulu awunikeza uAdam ene wathi makaqeda wabona isizathu sokuthi akhe uEva for loyo msebenzi njengoba bathi umsizi onjengaye uNkulunkulu bekabheke umsebenzi wakhe. So i-purpose umsebenzi kaNkulunkulu oyinjongo yakhe ukuthi ukuletheleni la emhlabeni. So leyo kuthandana awuyi understand ngoba uthando luNkulunkulu. Uthando luNkulunkulu. So nalo lo thando awulazi. So kuyenzeka uthola ukuthi unga understand ukuthi yini uthando ulokuthi uthando kanti awul understand. That is why nomuntu ongekho kuNkulunkulu ayikho into angayikhuluma kahle ngothando ngoba uthando luNkulunkulu qobo. So mawuthinta indaba yothando uthinta uNkulunkulu. So uthando liyafuna ukuthi ufaka uNkulunkulu ungadlali ngalo ngoba uthi abaliphatha ngeze elakhe igama akayi kubayeka. Uyayibona lento le. So ngelinye ilanga sizake sixoxe ngoba yiyo le yenze ukuthi kube khona ama divorce amaningi. Uthola ukuthi ushadile akayi understandanga i-purpose. Akazazanga. Akawazanga umqondo kaNkulunkulu ukuthi kahle uNkulunkulu azavumele ukuthi akwakhe akudale akulethela emhlabeni wayekuletheleni. Hayi njalo.
Hayi no, ngiyakuzwa ngiyabonga nje ngosisherele khona. Ngiyakholwa ukuthi futhi obunye ubufakazi buzobe bulokhu buvela nje futhi noma usushare lezwi njengoba usho nje ukuthi buningi. Abunye bayingenela bona nje ngokholwa umoya kaNkuluNkulu. But for today ngiyabonga kakhulu ngosisherele khona kule party le yasebusweni uNkulunkulu wayilapha that party. Uyilaphile uNkulunkulu nginje namhlanje. Yes. Ukuthi nje ngaleso sikhathi angizange ngishuthe. Bekuwes bengitshekile la ebusweni. Namanje noma ngismile kuyabonakala kancane ukuthi akumovie kahle ama muscle ngendlela efanayo. Kodwa angibonakali ngikahle. Oh yes. And I'm happy. Njengoba ngisho. Hayi cha simbonge uNkulunkulu. Uthanda yipi title kulama titles abafundisi ngiyangithanda ukuba respecta mina. Omunye uvela hayi nje ungibiza ngomduduzi Shabangu, omunye athi ungibiza ngomvangeli, omunye athi ungibiza ngompostoli. Angazi wena ukuthi ukuphi when it comes to those part ukuze ngizokubiza ngendlela o comfortable ngayo. Ngicela ukuthi siyilungise la. Angala ama title akhona eBhayibhelini. Angisho uyasho ukuthi abanye wabapha ukuthi baba abafundisi. Yes. Abanye babe abelusi, abanye baba abavangeli, abanye baba abapostoli, abanye baba abaprofeti kanjalo. I5-fold ministry ikhona. Yes. Kodwa ke ngithanda ukuthi ubheke la. Ingceku zakaNkuluNkulu azisebenzisa ezweni lakhe. Yena uNkulunkulu akazibizi ngama titles. Oh yes. For an example uMoses. Yes. Uzozwa nje uNkulunkulu akhuluma ngoMoses. Uzozwa uNkulunkulu akhuluma ngoAbraham. Yes. Aka emphasize kakhulu including noJesu. Uzozwa nje uNkulunkulu akhuluma yayibona sengizama ukukuvezela ukuthi uNkulunkulu aka emphasize ama titles. uNkulunkulu into ay emphasizeayo umsebenzi. So before kuvela ama titles kuqala kuvele ini umsebenzi. So akugijime umsebenzi kuqala. Oh yes. And then bese ngobufakazi bezithelo zomsebenzi khane kuzovela ini ititle. Ayi. Yeah. Yabona? Zinengi izindawo la uJesu avela khona bese ubufakazi sobuyavela bathi ngempela ngihlangane nomprofeti. Ungitshele zonke izindaba zakhe. Yes. Yabona? Yes. Yathi uJesu akafikanga was introducer as umprofeti. Yes. Mara umsebenzi awenzile wenzani wenza ukuthi umuntu yena uye oshoyo ukuthi lo mangimbona hayi ngibona ititle nje. Awuzwakhe. Ngibalekela indaba yokuthi kulamalanga kunomoya wama title. Uyabona? Yes. Kwama title njengoba nje including nala izwini likaNkulunkulu so khona nama title ababona ukuthi awekho enough bayawa add abafundisi. Abanye sebabo major nakho-ke abo brigadier abasebathatha ezasemasojeni, abanye bathatha ezamaphoyiseni, yabona sebathatha nabo commander, yabona abanye abo lieutenant mhlawumbe nabo constable kanjalo yangithola abanye abo general, yabona abo yayibona lento le. Mara mawuthi uyabheka umsebenzi lo okuthiwa lo muntu ubizwa ngalento awukho, uthi nizobazi ngezithelo zabo. Yes. Umuthi nomuthi ukuze siwazi ukuthi inhloboni yalomuthi sazi ngezithelo. So uJesu uemphasize kakhulu esithelweni. So ukuba khona kwami ungakhathazeki, ngibize ngegama then kuzoba indaba ukuthi wena uzizibonela isithelo esinje. Yes. Phela. Hayi cha. Uyabona? Kodwa mina angikho offended mawuthi Darlington. Ni right kakhulu. Hayi ngizokubiza bavuso. Ngibabiza kanjalo bonke. Makubaba baba makumama. Uma ngabe engiphe that privilege ukuthi ungibize ngendlela ofuna ngayo. Yebo baba. Hayi cha kulungile uyichaze kamnandi. Ngiyazi une message for today.
bekuthi nje sithola intro yamnandi ubufakazi imessage le intro nje ikhulumile noma athiwa asayivala namhlanje imessage le iphelele but hayi asiqhubeke yebo yeah kulungile inkosi yinhle inkosi ithembekile yes ngicela nje sikhuleke futhi kancane baba wethu omuhle noyingcwele inkosi yethu Jesu sisakhuleka sicela wena sisangena futhi ezwini sicela uhambe nathi baba usize uvule izindlebe zethu izwi lakho liwele emhlabathini ovundileyo ulethi understanding in Jesus mighty name moya ngcwele masiyeki baba sidepende kuwe in Jesus mighty name amen amen no namhlanje enginakho enhlizweni yami kakhulu engithe ithi ngithandaze kahle incwadi ukuthi sike sihlole incwadi yaka Genesis sike sihlola nje mhlawumbe sizozwa ngesikhathi ukuthi sinjani and then sizoma la kubonakala khona isikhathi ukuthi hayi manje sesingayivala ngoba igcwele le ncwadi kakhulu ka Genesis yebo njalo definitely ngeke siyikhave ngo2 hours noma ngo1 hour ngeke nangelanga futhi ngeke but ikulungile asiye lapha encwadini ka Genesis chapter 1 Genesis chapter 1 sifunde nje uverse 1 incwadi ka Genesis le kahle incwadi ekhuluma ngokuqala qala incwadi ekhuluma ngokuqala uNkulunkulu wayimbulela inceke yakhe uMose ene bekungasiyo ukuqala ke wavumbula zaze zabayi5 ngoba nabo Leviticus abo Deuteronomy abo Exodus kanjalo wayimbulela inceke yakhe uMose so ngithanda nje ukuthi asike singene kuyo sifunde nje iverse lokuqala kuGenesis ungangifunde ngale version le engiphethe it like me in the beginning God created the heavens and the earth. Like me amplified it in the beginning God Elohim created by forming from nothing the heavens and the earth. Ngesizulu nje izovele ithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala umhlaba namazulu. Yabona. So kunamagama nje engithanda ukuthi sibheke lama bathi uNkulunkulu basho umdala wezinsuku. Owayekhona ekuqaleni uqala kungakaqali. Uqala okwavela kuye okwavela ngaye. Ongancikanga ngokuqala ukuthi abe uNkulunkulu. Okuqala nokuphetha. Okumi ngaye. Uyabona? Manje lalithi iBhayibheli ekuqaleni uNkulunkulu. Liveza ngathi uNkulunkulu waba uNkulunkulu ngenxa yokuqala. Angazona ngiyakuzwa liveza ngazuthi kwaqala uqala kwavela bese sekuvela uNkulunkulu uyabona ngoba legama lithi ekuqaleni liveza isikhathi uyabona so uNkulunkulu ungaphandle kwesikhathi uNkulunkulu ungumdali wesikhathi uNkulunkulu akacontrolwa isikhathi uNkulunkulu akezwe ngesikhathi uNkulunkulu huye owenzani otshele isikhathi odale isikhathi isikhathi saba khona ngaye so bengathi lana bekufuze ukuthi makukhonakala bekufanele bathi uNkulunkulu ekuqaleni bangathi ekuqaleni uNkulunkulu ngiyakuzwa yes uNkulunkulu ekuqaleni ngiyakuzwa uNkulunkulu ekuqaleni wadala ini izulu or noma amazulu nomhlaba
Uyayibona ngoba akancikanga ngokuqala ukuthi abe mkhulu. Yes. Uyangithola? Yes. Ukuqala kuvele ngaye, kuzwa ngaye. Yebo. Kuvele kuye. Mara yena bekaloka awuNkulunkulu. Yes. Noma uqala kungekho. Yayithola lento. Ngizwa kahle. So manje bathi in the beginning kusho ukuthi bekufanele kuthiwe ngathi mina bekufanele kuthiwa God in the beginning created the heaven and the oh yes. Now manje lela gama la created yabona lisho ukuthatha nothing and make something. All right. Kunomehluko phakathi kwa make no create. Okay. Ungazi uzongisiza ngesizulu. Kunomehluko phakathi kokwenza nokudala. If I'm correct. Yes. Oh yes, yeah, right. Uyangithola? Yes. La uNkulunkulu wathatha nothing ize. Yes. Wayenza njani? Wase adala ini kwabakhona izulu nani nomhlaba. Wathatha nothing. Yangithola? Yebo. Yeah. So uNkulunkulu ukuze ayenze izulu nomhlaba wathatha nothing. Wayenza something. Yes. Yabona masithi uthathe something wayenza something. Leli sofa bathathe something bayenza something. Oh yes. Le mic stand bathathe something bayenza something. Yes. So they didn't create kahle kahle. So when you talk about God, you talk about God the creator. The one who can take nothing and make something. Hey, yeah, wayichaza kahle ke masuwenza nama example. Uyayithola? Yes. So kahle kahle umuntu can make. Eqinisweni umuntu can make, umuntu cannot create. Ngiyakuzwa. Uyayibona lento le? Yes. So only God can create. Yes. Including nezingelosi, they cannot create. Uyayibona? So manje lithi iBhayibheli he created the heavens. Yes. When you talk about the heavens, we talk about ukuthi abathi izulu, even if kubhaleke kahle fanele bathi heavens not heaven. Elisho kanjalo nala kimi lithi heavens. Heavens. Yes. When talk about heaven, talk about 3 heavens. Mathathu. Yes. Elokuqala yileli lamafa esilibonayo, elesi2 umkhathi. La lithi iBhayibheli uSathane waphonselwa khona ulapho namadimoni wakhe. Yila ingelosi mayifika izo answer uDaniel ithi bengilwa lapha emkhathini. Yes. Yabo? Yes. Nezingelosi zakaSathane. Yes. Ungamangali ngideleyile la Daniel ngama answer ukuthi kunempi lapha. Yebo. Kwaze kwayehla uMichael waze wazongisiza. Ngilethe ianswer yakho njengoba sengibuyela ngisabuyela sayodudulana lapha before ngifika kwelesithathu izulu. Yes. Uyayibona? Yep. So lokho kusifundisa ukuthi no ukuthi before kuyofika ezulwini lesithathu la uNkulunkulu ekhona kufanele kudlulwe somewhere. So lokho kuzokusiza also nanga prayer yakho. Ungumzalwane. Yes. Leyo ukuthi uthandaze mara ungathandazi scripturally based. Umthandazo wakho uyahamba ufika lapha yana ezweni lesibili bese bayawubamba. Ngenxa ukuthi awusiyizwi bese unonisa amademo. Oh yeah. Beka izwi likaNkuluNkulu libukhali ukudlula inkemba ebukhali ngazombili. Liyahlaba, liyahlukanisa, liyasika. Yes. Izwi likaNkuluNkulu. So mawuthandaza ungasebenzisi izwi likaNkuluNkulu uletha into engayingqo kuNkuluNkulu mara still ezokulimaza. So that is why fanele mawuthandaza noma yini oyithandazela ibheke ukuthi i-supporting scripture yiphi okufanele uyikhulume ngoba uNkulunkulu
uthi izwi lakhe alibuyele emuva lingawenzanga ini umsebenzi. Yes. So ufuna ama-answer in your life. No, ukuthi umthandazo wakho fanele kuumthandazo okuyi-will. Within the parameters, within the order, within the promises of God. Yebo. Yangithola. So manje lana uthi lana he created the heavens and the what and the earth. Yabona? Yes. Now ikona inye into engifuna ukuthi uyihlole. Eyenza ukuthi kahle why uNkulunkulu wa creator the earth. Okukuthi asinaki kakhulu. Oh, okay. Why uNkulunkulu wa creator the earth? Ithi ngikubonise kanje. uNkulunkulu uNkulunkulu oyinkosi. Yes. Uyabusa. Yeah. Manje uma uzala okufuze yena. Okay. Okubusayo njengaye. Okay. Yebo. Asenze kanjeni? Inkukhu izala ini? Amachwane. Inkukhu ezinye ezifana naye. Yes. Inja izala ini? Imidlwane le izinja ezifana naye. Yes. Enemikhuba njengayo. Yebo. So uNkulunkulu uzala okunjani? Okunjengaye. Okay. Okunemikhuba njengaye. Right. uNkulunkulu unomkhuba wokubusa. Oh, yes. Uyangithola? So makasidala mina nawe udala sinomkhuba njengaye wani? Oh, wokubusa. Manje iproblem i1 ukuthi even if siyabusa uyazi ukuthi mabathi uyabusa uyinkosi inkosi siyazi ngeterritory ngendawo. Inkosi ayikwazi ukuthi ngaba inkosi inganandawo la yenza njani? Ibusa khona. So uNkulunkulu wabona ukuthi akasenzele indawo ngoba sifuze yena. Oh yes. Yokuthi sibuse njengaye. Wasasenzela leyo ndawo bathi umhlaba. Oh. Okay. Sila emhlabeni ngenxa ukuthi uNkulunkulu usenzele indawo ukuthi siza kwenza njani? Sizobusa. Wow. Kuphi? Emhlabeni. Uyayithola le ndaba. Alright. Ngiyakuzwa. Yayibona. Alright, omunye ngathi imara kodwa iverse inkosi yami lingapi ngoba siyezwa kodwa asikakezwa kahle. Funda uPsalms 115. Okay. Sibheke injongo 115 verse 16. Sizofunda futhi no Isaiah u45 sifunde naye u18. So funda no Isaiah u45 verse 18. Yabona. So okay. Amahubom 115 verse 18. But we will bless the Lord. Verse 16. Oh, 16. Yeah, Mahubo 115 verse 16. The heaven, even the heavens, are the Lord's, but the earth he has given to the children of men. Wait kancane. Amazulu yes wakabani wakaNkulunkulu. Yebo. Kodwa umhlaba wenze njani? Unikele ebantwaneni babantu. Yebo. Uyayithola lento. Yebo ngiyayizwa. Thina ukuthi si exercise le authority le kingship uNkulunkulu asiphe yona usenzele indawo. Oh yeah. La sizobusa khona. Yes. Kuphi? La emhlabeni. Ukubusa is a part and a parcel of our nature. Oh, hey. Ngiyayizwa. Yabona? For an example, akusimnandi uthola ukuthi ubuswa yikwelete. Hey. Ikolodo yize seyibusa umuntu. Zikubusa ikwelete. Alright, ozanayo yes. Akusimnandi uthola ukuthi mhlawumbe uyobhala itest ethize noma bathi maths bese uyafaila. Uzizwa ngathi yakubusa. Yebo.
Yebo. Uyayibona lento le. So kahle wena uyajabula kuba mnandi mawuphasa. Yes. Kuba mnandi mawuphezulu kwezimo not ngaphansi kwezimo. Iqiniso lelo. uJesu ezinye zezinto bekade azidisplaya la emhlabeni. Beka displaya ukubusa. Yes. Ayi. Yabona? Yes. Makahamba phezulu kwamanzi. Beka displaya ini ukubusa. Makakhipha amadimoni awatshela ukuthi awayephi. Beka displaya ini ukubusa. Right. Uyayibona? Yeah. Awunobuswa yizifo. Yabona? Izifo kube yizo ezikutshelayo ukuthi manje yenza kaso orubuswe mhlambe i-high blood orubuswe ikhanda awujabuleli lokho akubi mnandi kuwe. Iqiniso. For an example namanje ngithola ufake umuthi wamagundwane la. Yes. Angisho? Yes. Why? Ama intruders angenile ngaphandle kwepermission yakho. Yes. Azama ukuthatha iterritory yakho wena as a king afuna ukubusa. Hey. Adla intambo, adla ukudla lapha ahlephula yonke into nempahla akwenza ukuthi ujabule. Yebo. Ubona ukuthi ithi ngiwakhumbuza ukuthi I am the king. I am in authority of this place. This is my territory. Wafaka umuthi wani wamagundwane njengoba ukwazile ukuthi wabulale. Yes. Hey, ngiyakuzwa. Uyayithola. Yebo. Because lokubusa ku within you. Kukwenza ukuthi iesteem yakho uzizwe ukuthi no. Yeah. Hayi ngumuntu ngiphelele. Because uyinkosi. Hey. Lento iyazivelela yona naturally even noma aba ukholwa ikumuntu nje by nature. Lalela ngenze example ngenja. Ngathi inja izala ini ezinye izinja. Yebo. Imikhuba yenja endala uzoyithola emikhubeni enja encane. Le endala izala ezinye izinja ezincane. Kodwa imikhuba yalenja endala uzoyithola futhi kulezi ezincane. Ngiyakuzwa. Lezi ezincane aziye esikolweni ukuthi ziyofunda ngemikhuba yenja. Iqiniso. Kwenzeka automatically. Yes. So nathi imikhuba kaNkuluNkulu asiyitholi ngokuthi mhlambe saye esikolweni. Yes. Hey baba. Iyazenzakalela. Lo baba uNkulunkulu kithi buyavela bokuthi sifuna ukucommanda, sifuna ukubusa. Hey. Nguzwa kahle. You understand that? Yes. So manje ngithanda ukuthi understand ukuthi asibheke futhi la le ncwadi le Isaiah 45 verse 18 ukuthi wasenzela ukuthi sibe la emhlabeni. Sisazochubeka nje siloku siyibheka lezi zinto lezi ukuthi uNkulunkulu uthini. For thus says the Lord, who created the heavens, who is God, who formed the earth and made it, who has established it, who did not create it in vain, who formed it to be inhabited. I am the Lord and there is no other. Asizame ngesizulu. Uthi la nguNkulunkulu. Yebo. Owenza njani? Owadala amazulu. Yes. Nani? Nomhlaba. Awiphinde futhi izame ukuthi siye na line to line. For thus says the Lord. Na uNkulunkulu uthi, who created the heavens. Lo uNkulunkulu owadala amazulu. Who is God? OnguNkulunkulu usimakade sokulunga, inkosi yamakhosi. Who formed the earth and made it. Owenza ini umhlaba. Yes. He formed and made it. Angisho two things. He created and made it. Yes. Yes, and then who has established it. Wawumisa. Yes. Yes, lo mhlaba. Who did not create it in vain. Akawenzelanga lo mhlaba ize. Yebo. Who formed it to be inhabited. Wawenza lo mhlaba ukuthi uhlalwe.
I am the Lord and there is no other. uthi nguNkulunkulu akekho omkhulu kunami. Yes. Lo mhlaba uNkulunkulu wawenzelani? Wawenzele ukuthi kuhlalwe to be inhabited. Uyanderstand kanjani? Yebo. Now angali ikhona irapture. Yes. Ngiyakholelwa kwi-rapture. Right. Mara asipheleli nge-rapture. Okay. After i-rapture sesiyilungisile zonke izindaba ezulwini nobaba uNkulunkulu siyobuya. Right. Size emhlabeni. NeJerusalema elilapha ezulwini elisha sehle nalo la emhlabeni. Okay. Yes. Sizohlulela ke laba basele emhlabeni. Yes. Sizoba balahlwe mabaqeda. Sizoba kuphi emhlabeni thina singabantu. Finish. Lalela sifundiswe thina ukuthi ungazuthi siya ezulwini bese sokuphelele. Yebo. Sisazobuya la. Sisazobuya kuphi emhlabeni sizokwazi ukuthi sibuse kuphi emhlabeni ngoba asinoba sezulwini sibuse naye futhi ezulwini. Sifuna nathi eyethu indawo yokuthi senze njani sibuse. All right. Yes. Angazori understand na ibheke. Asithi na kunendodana. Uyabona indodana yakho inomkhuba wakho. Seyifuna nayo ukuba ubani? Ubaba manje. Ene nawo ubaba. Bese uthi no ukuthi indodana yami iphatheke kahle. Ngifuna ukuyakhela lapha ya umusi. Yes. Ngisize ilobole. Yes. So that izoba ubaba lapha ya. Ingazophazamisana nami. Manje mayisuka lapha ya iza la. Yes. Iyohlala iyini iyindodana ibuswa. Kodwa mayisuka la iya lapha iyashintsha title yayo. Iba ubaba, iba neauthority lapha. Oh yes. Uyayithola? Ngiyathola. Kusho ukuthi indodana makungenzeka uyakhelelo yamusi. Ingawuphathi kahle. Lo yamusi. Uze uchitheke lo musi. Mayiloki ingawuphathi kahle besithi ngifuna ukubuyela ekhaya, ngifuna ukubuyela ekhaya kubaba, bekumnandi ekhaya kungcono ekhaya. Bese ingawuphathi kahle imose lapha, bese iyeza besithi ngiyabonga baba sengifikile. Kusho ukuthini? Ihlulekile. Oh yeah. Ene uyayidemote. Ukhipha ini lamandla wokubusa kuyo fanele ibe umntwana ke noma seyinentshebe kufanele ibe umntwana uzoyitshela ukuthi ama resources nakho konke bengade ngikwakhele kona lo yamuza zange ugcine ngendlela right. Yes. The same thing nathi singabantu ngokumbuso kaNkuluNkulu. Usilethe la emhlabeni singabantwana bakhe. Wasinikeza isiliva, wasinikeza igolide nazo zonke izinto. Ukuthi sizibuse. Bese thina asizibusi ngendlela eright. Sizithole thina sesizisaphaza zonke lezi zinto, si ignorant, singafuni ukumanage ngendlela eright. Bese kancane siloku sithandazela ukuthi sifune ukuya ezulwini. Yeah. Mase sisezulwini siya accounta ukuthi ama opportunities isikhathi ama resources la benkade nginiphe wona nama talent nawasebenzisa kanjani. Sizithole ukuthi azwange sasebenzisa kahle bese sokuba i-demotion. Bakithi. So kukhona lokhu ukuthi siyayifisa i-rapture mara sibanenge singakayilungeli kahle i-rapture. Abanye bayoba surprised. uNkulunkulu abatshela ukuthi ngakunikeza imali eso ngathi isebenzise ngendlela eso wena wayimosha. Bakithi.
ngakunikeza isikhathi esiso ukuthi usebenze ngendlela eso wena wasimosha ngakunikeza iopportunity enje ngakunikeza netalent eliso wahlala phezkwalo yo ulokuthi ngifuna ukuza kubaba ngithandazela ukuya kubaba eish uyafana nomuntu njena omzalwane ophika ukweleda wonke umuntu angana financial management aphethwe ignorant bese mase bamfuna abashonisa sekathi ngikhalela ukuyezulwini bayangizonda is being irresponsible of the resources that God gave us. Yes. Some of us iyothi malifika lelo langa sokuthi sihlangane noNkulunkulu we are going to be ashamed. Very few of us isiyofana noPaul la athi ngilikulwile ukulwa ukuhle ngiliqedile lami ibanga. Sengilingindele ukuyokonyeliswa nakhona akayi ukuthi uyokonyelisa kuyophelela lapho uyonikeza umkomelo ngoba even nokwahlulela mase sibuya neJerusalem elisha siyohlulela according to the ranks esanikezwe zona according to imivuzo esayisebenza la emhlabeni. Oh yes. Hey yakuso umhlaba uyotlinwa amadimoni nakho konke kuyovalelwa le sibuye sibe la emhlabeni. Yep. Sibuse. So ireligion le eloke emphasize na nezulu kuphela. Ifundi iBhayibheli ubheka ukuthi liphelela ngani? Liphelela ngezulu iBhayibheli. Hayi. Iliyasho vele ukuthi sisazobuya la. Liyasho vele. Yebo. Yabona? So bese sesiyaloku thina asimelani nezinto ekufanele sibhekane nazo sibe ama good managers bese sithi noma ngigcoka ingubo emanikiniki ikhona ekhaya esezulwini. Is being irresponsible. Yeah. Yo. Omunye ngathi okay ngiyakuzwa kodwa ke kwenzakalani? Lalela. Heaven njengoba he created the heaven. Yes. It's a spiritual place. Yep. Heaven is a spiritual place. Yes. And in the spirit kukhona lo yamthetho lona abathi usebenza as eternity. Ingunaphakade. Yes. Isikhathi in the spirit asikho. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Isikhathi asikho in the spirit asikho. Yes. That is why even nabangazawusha esikhogweni abanosha ngesikhathi ukuthi kuzoba khona imini bathi siya breaka namhlanje sokukhona ibusuku siya breaka futhi siyabuyela futhi asikho isikhathi akunama season ishayile nje iyaya right through. Hey yes bese earth is a what? Is a physical place. Yes. The earth is a physical. Heaven is eternity and it's more real. The earth injani is a physical. But it's not real kangako as the heaven. Oh yes. Yangithola? Ngiyakuzwa. Lokhu esikubonayo kwadalwa kuphi? Kulokhu esingakuboni. Yes. Sihamba ngokukholwa asihambi ngani ngokubona. Yes. Yayithola le ndaba. Yayithola. So now yes. We need to understand. Now yiyo ke into eyayenza ukuthi uNkulunkulu asenzele ibody. Because the earth is physical and we need the physical body. Thina kahle kahle siyi spirit. All right. Sinjengaye. Yes. Njengoba naye engumoya. Engumoya nathi siyini? Siumoya. Siumoya idathizwa kwesinye isikhathi kuba khona ama pains athize owazwayo ukuthi awekho physically akuphi a spiritual. Umuntu aze ashathi moya wami. Awujabulanga. Yes, ngiyakuzwa. Yangithola. Yebo. Yabona? Ngiyakuzwa. Or athi umoya wami, yabona? Mangakubusisa nje, umoya wami uzojabula. uIsaka uthi mangakubusisa nje esiwe. Hamba ngibambele isilwane. Usilethela ngidla umoya wami ungajabula nje mangakubusisa. Umoya wami not physical. Not inyama. Not inyama. Yes.
You understand? Yep. So that is why kubalulekile nakhona ukuthi si understand ukuthi the real person umuphi. Kakhulu. Ngiyakuzwa kakhulu. Uyabona? As much as siyondla inyama, siyondle nani nespirit. Uyabona? Unganone enyameni uwonde kuphi? Emoyeni. Izwi lilo elenza njani elisilaphayo elisondlayo kuphi? Emoyeni, emphefumulweni. Yes. Injalo. Ngifuna ukuthi sichubeke. Manje bheka ke la uNkulunkulu njengoba adala. Ne? Yes. Awubheke uverse 2 walapho. Okay. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. But Ilana, the earth was without form or formless. Yabona? Yes. Lela gama elaka form or formless, without form or formless. Lisho ukuthi the earth was not having the shape. Yes. Was just a void. Kuyindawo nje evulekile nje enganalutho. Like imlaba amplified, but the earth was formless and void, or waste and emptiness. Yabona? Yes. And the darkness was upon the face of the deep. Ne? Yes. That was covering the earth. The Spirit of God was moving or hovering over the face of the waters. Yes. Now umhlolo. uNkulunkulu yazi makadala udala izinto zonke azenze zibe perfect. Qiniso. uNkulunkulu akawayenza ama mistake. Right. Ayikho nje ivocab yaka mistake kuNkulunkulu. kuNkulunkulu kune perfection. Yes. Enaphinde aze ashat mase sezibona thina mhlambe sinama mistake bese athi zonke lezo zimo ezoba ama mistake uyayishintsha. Athi everything works together for good. Yes. Ngoba I am the perfect God. Mara sesithola lana sokuna something engekho perfect. Uverse 2. So kungazi ukuthi umhlaba manje awusekho perfect. Awusana form. Ungazi ukuthi sekunesikakaqaka esikhona la. Impela. Yangithola? Yes. So kukhona isiphithiphi kusho ukuthi mhlambe into abathi iorder ngathi ayisekho. Yes. Ngazi ukuthi mhlambe ilanga seliphansi yabo, inkanyezi ngazi ukuthi zisemaceleni yabo, ngazi ukuthi amanzi sewaphezulu yabo, umhlaba izihlahla sezibheke upside down uyabona. Now ithi ngokutshela between uverse 1 no verse 2 kukhona isambulo uNkulunkulu angasilethanga lapha kuMose. Ngiyabonga ngifundisa ukuthi uze nalendaba. Qhubeka nayo. Akasinikezanga uMose. Wasinikeza uHezekiya. Ekubekade kufanele singene kuverse 1 no verse 2. uHezekiel uchapter 28. Ungasayifundi. Okay. Ngoba is the whole chapter. Okay. La kuvela khona the unemployed chariot. The Lucifer. uLucifer inkosi yamanga ingelosi eyaqoshwa ezulwini. Yila kungena khona. Uyibheke yonke le chapter nokuqoshwa kwakhe ezulwini ngenxa yokuzikhukhumeza, ngenxa ukuthi azibona ukuthi yena umuhle. Wase athi kufanele kukhonzwe mina manje. ngiuNkulunkulu mina. Ningasayi kuNkulunkulu. Wadecide ukuhlala lapha yana eindumisweni zakababa athi siyazichanela manje sesiziletha la kimi. Bakithi. Waba nomhobholo, although bekade agcoka ingubo enamatshe wonke atholakala, mara bekahamba sekathathela nezinye ingelosi azenza ngazuthi yena uNkulunkulu. Yes. Now lithi iBhayibheli because of that disorder naloko kuzikhukhumeza uNkulunkulu wamshaya. And uNkulunkulu azange alwe naye.
Yes. uNkulunkulu akalwi nezidalwa ayidalile. uNkulunkulu wavesana wathumela ingelosi umsebenzi wayo yi-law and order. uMikael yiphoyisa nesoja elikhulu ezulwini elibheke ukugcinwa komthetho. Yes. Abangayenza umthetho uyabaphanisha. That's all. Within a second yabe seyiphelile indaba yakhe bamlahla. Nezingelosi bekade sezimfakazela bazichitha. Yes. Hey, bakithi. Mara sonke leso siphithiphithi sayenza ukuthi lokhu uNkulunkulu akudala ku verse 1 Yes. obekade perfect kwaba khona i-change, kwaba khona i-disorder. Lokho bekade kuhlele so kwahlala ngenye indlela, nalokho bekuhlele so kwahlala kwezinye izindawo. Kwaba khona njengoba lithi iBhayibheli, the earth was formless with void and waste. Lisho kanjalo iBhayibheli, yabona, empty and emara ke. Although sekune disorder, lalela ke uNkulunkulu uNkulunkulu omuhle akasebenzi ngedisorder, usebenza ngeorder. Yes. Yes. Yabona. Now lithi iBhayibheli ke manje ke kwathi mase kunale disorder but umoya oyingcwele Yes. wayelokhu ekhona ehamba nje Phezu kwamanzi. ehamba okusho ukuthi ngaba khona i-disorder in your life. Okay. Ngaba khona indaba ukuthi uSathane uattack ngendlela emangalisayo. Yes. Ngaba khona lento le ukuthi uSathane uwenze ukuthi kube khona ngazuthi uwastile. Yes. Kube khona i-formless, kube khona i-emptiness even in your heart, in your spirit. Yabona? Yes. Mara umoya oyingcwele akakudeli. Oh bakithi. Umoya oyingcwele wenza njani? Uloku uyahamba nje. Noma ngabe kumnyama kangakanani. Noma sokumnyama kanjani, mara umoya oyingcwele unjani? Uloku ekhona nje. La sebakulahle khona bathi yabona when we nothing, yabona. Yes. Yabona. Yes. Sebakuright off, yabona, njengazuthi imoto esingasana veli bathi iphuma nama airbag, yabona, ayisana legs, ayisana nesenti kuyo. Yes. Mara the Holy Spirit Hey. is hovering over your life. Yes. Hey. Yabona. Yikho ngithi indaba ezimnandi lezi. Yes. Yabona. Akakudeli uNkulunkulu, akasideli uNkulunkulu. Sesimoshile ke. Siyikhosi yokuthi kumoshakele. Eish. Sebasithukile. Sekubonakala nathi sizibona ukuthi hey mara mayiso hayi ngimoshile. Lithina. Mara umoya oyingcwele wenza njani? Ulokhu khona. Hey baki. Yazi ulindeni umoya oyingcwele? Yes. Ulinde ukuthi wena ngisho njengoNkulunkulu ulinde ukuthi ukhulume. Oh, okay. Bheka uNkulunkulu wayilungisa le ndawo ngokukhuluma. Abo verse 3 and God said. Yes. Verse 6 and God said and God said and zaqala lezi zinto zikhona zabuya zabekeka kahle. Zabeka kahle hayi ukuthi uNkulunkulu wazidala ubedalile uqedile mara sekune disorder wakhuluma iorder ukuthi ilanga lihlale endaweni yalo. Yes. Ihlahla lihlale endaweni yalo. Utshani uhlale endaweni yalo. Yes. Yangithola amanzi ahlale endaweni. Izinto ziqale zibuye zingene in order. So kungaba khona ukuthi even nasemtshadweni wakho zilinde nje ukuthi wena ukhulume iorder. Nakubantwana bakho wenze njani ukhulume uthi amandla wokuphila nokufa asolimini lwethu. Njengoba uNkulunkulu wakhuluma kwadaleka izinto, nawe wenza njani? Uyakhuluma kudaleka izinto. Wow. Uyayikhuza i-disorder. Hey inamandla. Yes. Yayibona le ndaba. So uNkulunkulu waqala wakhuluma kwaba khona. And into ezokumangaza ukuthi uNkulunkulu wabheki ama skies. Wathi makube khona ilanga. Yes. Makube khona inkanyezi. Yes.
wabheka ini umhlaba wathi mawukhiphe inhlobonhlobo zezihlahla notshani nakho konke. Yes. uNkulunkulu wabheka amanzi wathi inhlobonhlobo zemikhombe namafishi akuphume lapho. uNkulunkulu wabheka the skies wathi inyoni ayiphume. Zonke lezi zinto lezi they were not created, they were made. Uyakhumbula ukuthi to make is to take something and make something. Yes, from Ngithe nothing. kuwe no to make. To make. Leli From le something mic to, yes. Ngiyakuzwa, yes. Le hembe kuthathwe something Yes. kwamekwa leli hembe. Yes. God zonke lezo ilwane namalanga nakho konke he did not create them, he made them. Wathatha okuthize wayenza okuthize. Yes. Yabona la azo create khona Yeah. yila ku verse 1:26. Oh, ngiyabona. Masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Lapha azangabheka ilanga, azangabheka inhlabathi, Yes. wazibheka yena nobuthathu bakhe bezulu. Yes. So a human being is the only thing that was created. The dogs were not created. The trees were not created. The fish were not created. The birds were not created. They were made. Yangithola? Hey, Now hey, bheka yeah. ngisho uNkulunkulu kusho ukuthi ithi ngokutshela. Into nento from la yenziwe khona siyibiza ukuthi kusho ukuthi la yenziwe khona yila iphila ngikhona, yila izoba lento le iyisource yayo. Yes. Yabona amanzi ayisource yefish. Yes. That is why ifish ngeke ikwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Yep. Ihlahla notshani umhlabathi yisource yani. Yeyihlahla notshani. Exactly. Yabona Yes. ilanga isky lesa isky source yeinkanyezi nelanga. Yes. Yangithola? Okusho ukuthi lezi zinto azingeke zikwazi ukuphila ngaphandle kwama source. Yes. Mara for umuntu isource yomuntu uNkulunkulu. Hey. You've got it. Yes. So angeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwabani kwaNkulunkulu. Yes. You need, for you to breathe, you need God. Ay. Yes. Yangithola? Yes. Bese ke umuntu njengoba ayispirit kukhona into enye abayenza they made it. Ibody. The body was made but the spirit was created. Okay. Ibody. Ibody wabheka ini umhlabathi wayenza. Yes. Now that is why ibody ayikwazi ukusurvive ngaphandle komhlabathi. Ibody ifuna izinto eziphuma emhlabathini lama herbs lawa. La ile ipinish namathanga namazambane ziphuma kuphi emhlabathini ukuze yenze njani ibody yondleke. Ayikwazi ukuthi ingenza njani ibody ingasurvive ngaphandle komhlabathi. Umhlabathi. Yes. Bazamile ukuya kwisky abanye bafaka nama oxygen and everything babuya bathi akuphileki lapha. Yeah. Ngoba lo mhlabathi esenziwe kuwo safakwa sagcokiswa ibody awukho. Yeah. Hey. Yes, ngiyakuzwa. Yayithola lento le. So uNkulunkulu ke makayenza lo muntu wamenza lithi iBhayibheli awubheka uverse 26. Uverse 26 like imfundela. Genesis chapter 1 verse 26. Yes. Then God said, "Let us make man in our image." Kancane asibambu image. Let us usho ukuthi it's in plural, is not in singular. Yes. Lokho sokusitshela ngoNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Yes. Kwahlala ikomiti. Lahlala phasi. Yes. And God said, "Let us make man In our in our image.
Ne? Yes. The word man is not a physic, it's a spirit. Oh yes. Yabona? Yes. Uthi let us make man in our own image. Yes. Uyangithola? Yes. Lalela gama la image ngoba omunye uzothi kodwa masi uthi usenze ngomfanekiso wakhe mara sifane. Yabona? Nginekhala elikhulu lo unekhala elincane yabona. Yabona nginamehla amakhulu lo unamehla amjani yabona. Ngidakanyana yabona lo uyakha manje makathi usenze ngomfanekiso wakhe. Kahle kahle usho ukuthini? Le ndaba yaka image ayingeni kwi physic. Yes. Ingena kwi spirit. Yes. Umuntu wangempela owumoya yiwo image yakhe eyenziwe ngani ngomfanekiso kaNkuluNkulu. Ispirit onaso onkuso oyiso nespirit engiyiso sinqama shi njengoNkuluNkulu. Hey, yeah. Yabona? Yes. Enelela gama lela la image limele what we call character. Ngazi ukuthi uzongisiza ngesizulu ukuthi kahle kahle yini character. Yabona? Yes. Ngoba i-character ifaka ukuyiphatha, ubuqotho. Yayibona? Yes. Yabona? Yes. Ifaka i-standard esithile i-character. Yabona? Mabathi une character. Basho ukuthi lento oyikhulumayo nalento oyenzayo yes awujiki kuyo mabathi une character umile kulento yes mabathi awuna character basho ukuthi le oyikhulumayo nale oyenzayo unokuyiphambanisa unokukhuluma kaso wenzeka so yes that is why leadership idinga i-character ngiyakuzwa kusho ukuthi lokho okushoyo kuhambisane nalokhu okwenzani okwenzayo futhi yes yabona yes lalela i-characters nokulisebenzisa legama la character even nasay numbering number 1 number 2 number 3 those are characters unumber 1 ungafika eJamaica bathu number 1 unumber 1 ungafika eSouth Africa bathu number 1 akachintshi ngoba sowungene eAmerica sebathu number 1 number 4 yes uhlala kanjani awu number 1 all over unumber 2 uba unumber 2 unumber 3 unumber 3 uyi-character ngiyakuzwa yangithola yes igama la character we use also naku statue yabona i-statue umfanekiso othize mabakha umfanekiso let's say mhlambakha umfanekiso owaka Mandela even if lo mfanekiso bawakhe ayenza kaso angeke uthole lo mfanekiso ntambama soyashintsha so uthi yes angeke liyanetha alinethi kunomoya lo mfanekiso lokumile uso so that's what God expects from us singabantwana bakhe ukuthi we must have character like him akasuNkulunkulu okhuluma amanga akaguquki kulokhu ayenze njani akushilo wayichaza so uthi let us make man with our own character i-character inokufaka i-reputation sikwazi kanjani uthi asakhe umuntu ngokwaziwa kwethu yes yep yabona the image also stand for the nature in nature njengoba ngishilo ngithi the nature of God asiyifundi ikithi ihlala nje ikithi yebo uyangithola yebo yes and then uthi let us make man in our likeness likeness ukhuluma ngeclass okay wadibana nomuntu athi you are not my class not my type you are not my type you are not my class yes uNkulunkulu let us make man in our class
in our type, wow, in our standard. So umuntu unale standard uyiclass yakaNkulunkulu. Yes. To understand ukuthi even nezingelosi azisi class yakaNkulunkulu. All right. Izingelosi azisi class kaNkulunkulu. Izingelosi azisi class yomuntu. Izingelosi zibelow ngeclass yomuntu ke. Yo. Idatizwa akukho la kuvela khona ingelosi iveza izambulo bese bese bayayikhonza besithi yangikhonzeni ngizoyomtshela ubaba yonke ingelosi makuyingelosi yangeqiniso la eBhayibhelini ithi hayi ungangikhonzi. Yes. Nganginikeza nje mina uDuma. Mina ngisithunywa. Ngithunyiwe. Ngoba why? Ngokweclass above mina. Uphezulu kunami. Ngisikhonzi. Uyangithola? Yebo. Mina mangihamba njengomntana kaNkulunkulu nginezingelosi. Yes. Ezihlala zingigadile njalo ukuthi unyawo lwami lungaqhuzuki. Yes. Eyibakithi. Uyangithola? Yes. Enye ingapha, enye ingapha. Yebo. Yize ngitshela ukuthi sengiyahamba manje. Zama bodyguard isigade mina. Yes. Zisebenzela mina. Yes. nguNkulunkulu kuphi? La emhlabeni yebo. Ziseva umuntu. Mina. Yes. Awunoba nephupho uthi nali iphupho ngumntwana kaNkulunkulu kwavela ingelosi yanginikeza izambulo ngathi ngiyabonga ngase ngiyathobeka makade kuya kaNkulunkulu ayivumi ukuthi wena uthobele yona. Iqiniso. Yes. Iyayazi position yayo makuya kaNkulunkulu. uJohane incwadi yesambulo wafunani? Wafuna ukuthobe. Yala yakhusa yamampela yes. yakaJehova iyayazi iposition ayifuni ukuyiswa njengobani njengolucifer njengosatan. We are in the class and the type of God. We are supposed to have the character of God because we have the what the image of God. Yes. Utheni ichubeka lapho in our own image and then in our according to our likeness. Yes. Ngqhubeke. Yebo. Let them have dominion over the fish of the sea. Wokancane, let them have what? Dominion. The word dominion stands for ruling, for commander, for master, for leadership. Yes. Yabona mabathi ya dominator sizwa ngawo. Sijayivela wena ushaya igadali. Uthi asenza abantu babe abashaya igadari. Yes. Hey. Babuse. Kuphi? Phezukwani lapho? Konke okusemanzini. Okay. Over the fish of the sea. Inhlanzi zasolwandle. Yes, and then over the birds of the air. Inyoni zezulu. And over the cattle. Yes. Over all the earth and over every creeping thing that creeps on the earth. Yasibona lezi zinto uNkulunkulu ukuthi uzilethile ukuthi thina siyenze njani? Sibuse. Phezukwazo. Zonke negolide senza njani? Sibusa phezukwayo. Nemali senza njani? Sibusa phezukwayo. Notshani senza njani? Sibusa phezukwayo. Hayi sibuso utshani. Hey. Ukhona babuswa utshani sobujikile kwathi kwayenziwe insango sekuyababusa. Kukhona babuswa amabele sokujikile sokuyiwine kuyababusa. uNkulunkulu ufuna ukuthi sibuse phezukwe imali asebenzeli yona isebenzela thina. Siyayitshela we are the kings. Igolide nesiliva siyalitshela we are the kings. So into yenza ukuthi lezi zinto lezi zisibuse, we have lose our position. Sayilahla. And sayilahla kanjani? Yile yokuthi uAdam
Yes. bathi abuse wenza njani wanikeza uSathane ikhiya zani Eish. zokubusa Yeah. uyayithola lento Yes. uSathane wanikeza njalo U-Adam. uAdam wanikeza uSathane ikhiya Zokubusa. zokudominator Kwakumela dominate kwaku-Adam. uAdam Futhi bekufanele waye dominate dominator before kufika uLucifer lapha. Before kufika inyoka, waye dominator. uyibeka kamnandi uthi before kufika inyoka iyazi lento yenyoka ize kanjani uSathane uyispirit angisho Yes. mara kunomthetho uNkulunkulu awubekile la emhlabeni ukuthi this is a physical earth. Right. No spirit can come and act without the physic on earth. Oh. This is a physical earth. No spirit can come and partake here on earth. So for the spirit to come and partake here on earth, the spirit need to have the physical body. That is why Satan wakwazi ukuyofuna umzimba wenyoka wagcoka wona wabuya sekahamba ngawo. If wafika angumoya bekangeke akwazi kwenza next. Yayibona lento. Yes. So manje kwamkosta manje ukuthi athole ini umzimba. Wathola lo mzimba wani wenyoka. That is why uNkulunkulu wayiqalekisa inyoka wayihlephula nenyawo ihambe ngesisu ngoba manje ihamba ibolekisana ngemizimba. So kunama demon akhona. Ama spirits. Yes. Afuna ukuphatheka kuphi emhlabeni in the physical world. Yes. Amanye afuna ukuphuza. Amanye afuna isex. Amanye afuna ukutshontsha. Amanye afuna uqamba amanga. Afuna ibody lapha azokwazi ukwenza lemsebenzi yawo yokunyama kahle. Bese wena uyavuma ngebody yakho angena ayophuza ngebody yakho. Ayokwenza ubufebe ngebody yakho. Ayotshontsha ngebody yakho. Idemon lamanga nje lifuna uqamba amanga ngoba line nature amanga. Lifuna ibody bese wena uyalinika. Ngiyakuzwa. That is why lithi iBhayibheli your body is the temple of the Holy Spirit. Kusho ukuthi is the dwelling place. Yisizinda nendawo nendlu kamoya oyingcwele la kufanele ahlale khona hayi amadimoni. Oh yeah. That is why uze uthi uJesu mawubona ukuthi isandla sakho siyakuonisa kunokuthi uyongena esihogweni unezandla ezithu sihlephule bhuti. Ngiyakuzwa. So sibe naloku kokuthi sinikeze imizimba yethu. Izinto ezirong. That is why uPaul uthi offer your bodies as the living sacrifice, holy and blameless unto God. Yeah. Yabona? Yes, ngiyakuzwa. So now for ke ukuthi uSathane akwazi ukuphatheka. Wasebenzisa ibody. Yeah. noNkulunkulu wahluleka ngalelo langa, wahlulwa umthetho wakhe. Yazi uNkulunkulu ubeka umthetho akakwazi ukuphula. Waze wawubeka? Yeah. uNkulunkulu akawuphuli, akakwazi ukuphula, uyamgcina lo mthetho ene kufanele naye ahambe ngawo. Ushilo wathi umthetho wala emhlabeni ngoba is a physical world, fanele ube noma ngaba ube ne spirit ube ne body. So uNkulunkulu he was looking for the what? For the body naye to rectify yonke lento Sathane ayenzile. That is why wafuna iwumpu ezomenzela ini ibody. Wathola iwumpu kabani? KaMaria. Inzalo yesifazane iyochoboza ikhanda lakho. Ngikubonile Sathane ungene kaso nami ngiyongena ngalomfazi. Ngilungise yonke le. Namadla le ndaba. Yes. Yeyibona. So now this is the book of Genesis kahle kahle sisenje ku chapter 1.
hey ngazi ukuthi isikhathi sakho siyavuma ukuthi sidlulele siye ku chapter 2 or kanjani. asiyibambe la mfundisi. Yebo baba. Imnandi lesikhulumile nje iyodwa, imnandi ngendlela esimangaliso. Cause lenje oyicacisile ukuthi umuntu makazazi ukuthi uyabusa umuntu. Sesinikele kakhulu ngemizimba yethu eindaweni ezirong. Sekumele manje kufike la uthi khona Sathane sengikhathele. Awusu. Manje akuzobusa umoya ongcwele kaNkuluNkulu kulo mzimba. Ukuze ngizokwazi ukuthi ngibambe lo uyamfanekiso owawuvela ukhona phambilini ukuthi ngimfuze ubaba. Sekufike kuleso sikhathi yabo nje okwamanje ihambe yaze fika nje kamnandi. Nanokuthi uyokwenza kanjani uyicacisile nje yonke nje ngiyobuyiletha. Uyokwenza kanjani lokho mbukele ekhaya walethwa uJesu emhlabeni owayezonqoba lo obekade sisebenzisa imizimba yethu ngendlela errong. Mawuza kuJesu yonke imetha iyalungisiswa futhi ziyahlanzwa. Yebo. Yeah, ziyahlanzwa. And futhi ke ungamukeli ispirit. For an example, uyazi ukuthi lokho sakhonza amadlozi bese lokusithi ngifisa ukuthi umoya kaBaba ngathi ungabuya awubuye uzosigada la ekhaya. Oh yes. Uyazi ukuthi mawungafika umoya kaBaba uzokugada wena ungabaleka. Ubone nje kuvuleka umnyango nje. Umnyango athi hayi sengikhona mfana wami ungivizile ngizokugada. Yebo. Uzobona ukuthi this is not normal, this is not acceptable. Ubiza into eyala nomthetho, umthetho kaNkuluNkulu. So uJesu aza a decide uNkulunkulu. Nathi nje into ebekade ayifuna uNkulunkulu yibody. Yes. Ukuthi akwazi ukuphatheka emhlabeni alungise ini lokhu okumoshwe uSathane. So even if kunombukeli namhlanje othi mina ngiyayivuma le ndaba, ngiyayi-understand le ndaba yokuthi mina ngidalelwe ukubusa, mina nginjengoNkulunkulu, fanele ngibe ne-character, fanele ngibe ne-standard, ngikwi-class yakaNkulunkulu, and uSathane namadimoni baphansi kwenyawo zami, and ngiyabusa, ngifuna back ukuthi ngiphindiselwe ngirestorwe my position. uJesu kuphela ayobakithi athandaze nathi. Athandaze nje lo mthandazo uthi manje Jesu Kristu ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi. Ngene empilweni yami ubuse ube inkosi. Hlanza izono zami suse konke okudala. Ngiyakuyekela konke egameni lika Jesu. Ngisize Baba, bhala igama lami encwadini yokuphila in Jesus mighty name. Mangasenzeli mina ngasalawulwa eyami intando, mangenzele wena ngilawulwe nguwe egameni lika Jesu, ngibe umntwana. Ngiyabonga Moya Ngcwele ukuthi uyangihola futhi uyangibhabhadisa in Jesus mighty name egameni lika Jesu. Amen. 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 Cha imnandi indaba mfundisi, siyabonga kakhulu. Wayiletha futhi yazi wayifundisa kamnandi le ndaba. Bazalwane, angazi uma ngabe ukuthi ulithola mahala kanje leli ivangeli, eqinisweni leli bekumele nelibhadalele kakhulu kabi, bekufanele uyongena somewhere lapha ehholo ukeep mali eningi enkulu kabi, noma stadium keep mali for this message, but uNkulunkulu wasenzela umusa wathi uzoyithola free. Cabanga ukutholakala ungamamkelanga uJesu Kristu imahala. Hayi siyayivala la mfundisi, mhlawumbe namazi okugcina ngazi bese siyayivala. Abathathe uJesu njengenkosi nomsindisi. Bengicela nje ukuthi mababheke uMoya Ngcwele uzobasiza unathi manje. Mababheke la kushunyayelwa khona izwi likaNkulunkulu. Amen. La kukholelwa khona kubuthathu bukaNkulunkulu, la kukholelwa khona ebungcweleni bukaNkulunkulu. Noma benjani uMoya Ngcwele uzobasiza futhi bathandaze bathi Moya Ngcwele ngihole. Amen. Ngiyanthanda nonke, ngiyabonga uNkulunkulu anibusise. Ngingakakhohlwa nje mfundisi, utholakala kuphi? Bazowafuna amanamba akho na kanjani? Or la utholakala khona, whether WhatsApp noma TikTok noma Facebook, utholakala kuphi? Hayi okwamanje asenze nje iWhatsApp. U072
Yes. 867 Yes. 0952. Oh. 072 867 0952. Yes. Uzomthola lapho uMavuso uDarlington. Yes. Yebo. Hayi siyabonga whatever enye abafuna ukuyibuza sebeyoyithola nje lapho for more info. But siyabonga kakhulu umfundisi isikhathi sakho, siyabonga nakwena mbukele ekhaya. Siyabonga nje ukuthi ubukele uzofike la. Ngiphinde ngibonge futhi kubabukeli abasupportayo financially enikwenzayo, ngiyakubonga kakhulu. Kuningi nje enikwenzayo kule channel, ngiyanibonga nonke. uNkulunkulu anibusise emakhaya. Khona into enye eyokugcina bengithi ngifuna ukuyisho isingibalekele mfundisi. Angisazi ukuthi bengifuna ukuthini. Bengifuna ukuthi upromisile ukuthi usazophinda ubuye. Nakho bengifuna ukukusho. Ngiyathembisa impela uNkulunkulu ngokwentando yakhe esavuma ngizophinda futhi ngibuye, ngoba sifuna ukuthi uNkulunkulu asisebenzise kwakheke umbuso wakhe. Oh yes. Kube khona ukuqaqeleka, kube khona uku-understanda izinto zikaNkulunkulu, sizizwele nobumnandi futhi bokumkhonza uJehova uSimakade. Mina ngisho nje ngithi wamukelekile la ekhaya, uphethe izwi leli ekhaya lezwi leli ikhaya nje le indaba ezimnandi. Ngihlala ngithi mina indawo nje kaNkulunkulu nomuntu. Amen. Uphethe lona, wamukelekile anytime. Sikulindele futhi. Siyabonga kakhulu. Babuyele uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya, asiphinde futhi ngomusa wakhe sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.